Yabona bafethu, into ekhona la emhlabeni is all about energy, ane? Ukuthi sisebenzisa kanjani thina abantu abamnyama, yabo? So abantu abamnyama now they are falling kuma-teaching wama-Christians and they are falling too much kuma-teachings awamadlozi. Let me tell you something bafethu. Abantu laba bangaphandle ngikhuluma ngamadlozi or anything or ama-angel yonke lento le engaphandle it's all about the same energy enabantu abamnyama la emhlabeni yabo. So thina singabantu abamnyama we decide ukuthi sibayenza bonkulunkulu bethu or siphila nabo or senzani yabo. But angifuni ukuthi abantu like this time in this age of 2024 abantu babelieve kwi-teaching le yama-puzzles. We are not supposed to believe in the same teaching abomkhulu bethu abadlulwe kuyo ngoba idluliselo siza nombonakaliso emhlabeni. So bafethu lento engaphandle abantu laba abangaphandle is the same family ekhona la nalabantu abamnyama abala, because abantu abamnyama they are only first creation anywhere. They are into abaphila ngayo baphila ngani nge-energy. Abantu abamnyama into amele bayisebenzise ayi-energy, yangithola? Because the time we landed on this earth we were known as Sumerians, yabo, ama-Sumerians, into etshotshwa ama-China. Ama-China lento abayithathile la le abayisebenzisayo bayithathe kithi abantu abamnyama. So most of the black people they don't understand who they are and baphumaphi and imvelaphi yabo yini, yabo. So lento lezi ukuthi aboShaka Zulu bagqoka amabheshu, amasuthu bagqoke ingubo, amasuthu abafuni ukuyeka ingubo because even namanje umsuthu ingubo isase yinye into nje kuye ngoba ingubo yasuka nani namaGermany le endaweni zabo bazopha ini amasuthu. So amaZulu bathe babayolahleka eDurban bafike bayenza elabo iculture bagqoka amabheshu, but we were not living ngalezi zinto lezi zamabheshu or ingubo bafethu. Thina we are the original Sumerians. Lento abayibhale lapha ematsheni wase-Egypt bebabhala isitori sethu bafethu, into engifuna ukuntshela sona, bebabhala isitori sethu. So umuntu omnyama akadingi iBhayibheli ukuthi aphile la emhlabeni because uyilo iBhayibheli, uyi-energy. It's all about energy and opening the transformation le engakuwo ama-chakra angakuwo, because other people beside abantu abamnyama they are a copy of black people. Athi ngikhathe la.